Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Yeah, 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 yeah. Hallelujah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Hallelujah. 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 Yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Woo! Hulamasia. Nakushekisa. Yahaya masia. Oh, hallelujah. Udumo lumfanele yena yedwa. Isibongo singezakhe. Ubukhosi inkazimulo kungokwakhe yena yedwa. Ungongcwele, ungokhazimulayo, ungomile inguna phakade. Ulamasheke phesiya. Uye hela suniya. Uramamasia. Udumo lonke lumfanele yena yedwa. Yena yedwa, yena yedwa, yena yedwa, yena yedwa. Yena yedwa, yena yedwa. Uramasheke phesa. Udumo lufanele yena yedwa. Hallelujah. Husheni meheria hasia. Hey ya. Oh, hallelujah. Singahlala phansi bazalwane. Egameni lika Jesu. Hoshela basaya. Oh ya khashena. Oh ya, ngiyacela bazalwane before I start basemuva gcwalisa izihlalo ezingaphambi kwakho. Abayofika bazofika bahlale ngemuva ngaphandle kwaleziya yana bazalwane. Hula mashende. Hura masia. Hey ya haya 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 haya. Hallelujah. I would like to greet you bazalwane. Egameni lika Jesu waseNazaretha. Bingelela umoya ongcwele okhona phakathi kwethu. Amen. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Bingelela umoya ongcwele okhona phakathi kwethu. Ngibingelela abefundisi abakhona. All the ministers bazalwane fivefold yonke ekhona egameni lika Jesu waseNazaretha. And I would like to greet ngokukhulu ukuzithoba our beautiful guests abakhona namhlanje. Prophet uCabashe, ngiyabingelela ku Canon Sepati. Ngiyabingelela Prophet Zungu, my mother usuyangena. Ngiyabingelela kumzala uLinda uSayinethi uMazulu. Ngiyabingelela kakhulu kudadewethu uMama uShezi. Oh hallelujah. Hallelujah. Ngiyabingelela ku Reverend Ntebo Mohoto, ngiyambona ngemuva. I see lady pastors as well. Ngiyacela nje ukubingelela, ngiyathoba bazalwane. Oh naze nabahle. Oh hallelujah. Hallelujah. Sibonga ukwazi ukuthi basakhona abazaziyo ukuthi bayintombi. Intombi ezinoJesu. Amen. Oh hallelujah. Siyambonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu osihlanganisile sagcina ukuhlangana ngo2024. Ngonyaka odlule wathi uNkulunkulu umoya ongcwele ngiyayishintsha lento. Ngiyacela ukubingelela uMama Mwandla, Prophet Mwandla egameni lika Jesu. Amen. Makhona engamboni bazalwane seniyongixolela mawula ngaphambili. Kwesinye isikhathi uyadideka. But sele kusagcina nango2024 last year umoya ongcwele wathi
asishintshe uhlelo and call the wounded soldiers, because asihambi ngokwethu uqonda kodwa asihamba ngokamoya ongcwele, asenzi ngokuthanda kwethu kodwa silidwa umoya ongcwele. Ngoba uma sike sahamba sisodwa bazalwane sizohamba sinqunu nezwe liyobona ukuthi sebehamba bodwa bazalwane egameni lika Jesu. So we've gathered bazalwane, and as we're preparing I keep on hearing ukuthi lithi izwi likaNkulunkulu uMary wayehlalele nje eNazaretha, lithi izwi likaNkulunkulu busy preparing for umshado wakhe ezayethenjisiwe, kodwa not knowing ukuthi kunento uNkulunkulu ayihlelayo ngempilo yakhe. Oh, lithi izwi likaNkulunkulu wezwa nje ngengelosi ithi wena ofumene umusa. Oh bazalwane, I feel like namhlanje kunabantu uNkulunkulu abazele. Lithi izwi likaNkulunkulu wayebhizi uMaria khona izinto ayebhizi ezenze eqondene naye. But ngokufika kaNkulunkulu wathi ake sishintshe ke manje iprogram yakho, ake sishintshe ke manje lokho kwenzayo. This is what I have in mind for you. Nansi into engifuna uyenza. I feel like kunabantu uNkulunkulu abalethe le ndawo uzoshintsha istory sabo, uzoshintsha yonke into ebebeyihlelile ngoba inkosi nawe. Oh hallelujah. Angazi ukuthi yini lo buyihlelela impilo yakho, but I feel like uNkulunkulu uthi kunezinto engiyihlelele wena ngiyakudivert manje. I'm redirecting you now. Oh, can we be flexible? Even if it means sithwala isiphambano sokuthi sithukwe kuthiwa ulalile ungashadanga, because uMaria wayithwala lokho ukuthi uzothukwa kuthiwa ulalile engakashadi. Khona yini umuntu kwake kwezwakala yini ukuthi khona umuntu okhulelwayo engahlangananga nowesilisa? Oh hallelujah. uNkulunkulu uzoguqula indaba zabantu. I don't know. Wena bewazi ukuthi ubizela lokho kubizela. uNkulunkulu uzokuredirecta. uNkulunkulu uzoku-aligna, realignment izokwenzeka namhlanje. This is not just an ordinary gathering. This is not just an ordinary gathering. We have gathered as mothers and as sisters. We are standing in the gap. We have come to say no. Usathana usadlale kakhulu. Wadlalela kodade wethu ebandleni likaNkulunkulu. Wadlalela inganeni zethu sikhona sibuka. Abhlungu kakhulu bazalwane ukuthi this generation is similar to the sons of Eli who were present in the altar. Oh Shemahase, they were present in the altar. They were duties as normal. But spiritually, they were not there. They were committing sexual immorality while performing service in the altar. We have come to say we refuse to be that generation who is going to be physically there. Because in the season, everyone is serving, they are worshipping, but they are there, but they are sexually immoral. Oh, hallelujah. They were cheating on God. Yes, they were there. They were performing service according to the Levitical rules, but they were absent before the eyes of God because they were cheating on God. And that generation, we see it now. And we've come to stand in the gap as gatekeepers to say no. I see corner. Asikwazi ukufana nabantu bezwe. Sasikhona in the presence. Sithwala the presence, but also the filth and everything ibalelwa kuthina. No, we can't. It doesn't operate like that. If you think you live nje kancane uyisothe, it's fine. Uhlale phansi kancane and sort yourself out. We cannot be insulted. I made a vow to God that I will never stand in front of people and preach something I do not live. There are messages I do not preach because angafinyeleli kuwona. Kunemiyalezo ngeke uzungibone ngifinyelela kuyona ngoba ngiyazi ukuthi angikaze ngiexperience lezo zinto. But when it comes to holiness,
Yay, when it comes to holiness, I know what is required. We cannot be found serving in the altar of God. Kodwa umuntu olapha ngaphandle uhamba ngaphandle ufana nathi. Ngathi uNkulunkulu enough is enough. I'm happy that nigcwele nikhona phakathi emasangweni nasemagcekeni. But even when you lead your worship, before it comes to my altar, there is filth that I see, that I sense, that I eat as God. Because uNkulunkulu uyayidla indumiso yabangcwele bakhe. And uNkulunkulu sifuna sibe ngcwele bazalwane. uNkulunkulu sifuna singcwele. So we have gathered to close the gates. We have gathered. I know when I keep people, the Holy Spirit said many are not going to come because already bayasijudge. Ngicela ukukhuluma lokho ukuthi we are not here to judge anyone. Oh hallelujah. Uhambo lude bazalwane. And kuyaliwa. We understand. But don't pretend. Don't pretend. Because the moment you stand in the altar or you perform your duties, some of us, we don't see your duties, we don't hear your words, we sense in the spirit, we don't hear by ear, we hear by the spirit. Many will clap hands, bethi wenza kahle. Seyifuna sithi hayi akufiki khona ngafiki khona. Hallelujah. We're not here to judge. But la size ukuzobhekana nomuntu omubi. Oh hallelujah. Oh heha abantwana. Oh heha abantu beebsheni babo. Ukuthi baphila impilo engekho right phambi kaNkulunkulu. Oh bazalwane. uNkulunkulu sifuna singcwele. Meke wama wakhuluma this message of holiness. You get insults. Sikhuliswa izalukwazi namakhehle bezikhuluma sibhekele. Sikuthathe kunjalo. Kwasihambisa indlela ende. And if uke wangayibamba lento it's gonna izokhetha kwimpilo yakho ya physical. Because whatever that you do, it affects nempilo yakho. Kunama decisions owenza kungaboni umuntu. Kodwa mangabe sekufanele kuvuleka izinto ezithize, kucaca ukuthi wena wamnika usikhiye omubi. Wamnika ukhiye wathi phatha impilo yami. Bese lokho ubuye uthi mamgcabashe ngithandazele. No, wenzeni? Oh bazalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Oh hallelujah. Our theme today ithi arise and sit enthroned. Ilapha ku-Isaiah chapter 52 verse 2. Mawulifunda leli verse lithi shake off your dust. Okusho ukuthi there are things of slavery that you need to leave behind in order for you to sit enthroned. Amen. Bazalwane, as I was preparing, angifuni kube ngathi siyashunyayeza emasontweni kakhulu, but we need to talk. Sesihlangene nje ukuzokhuluma bazalwane. Egameni lika Jesu. Ziningi izinto uNkulunkulu abeyikhuluma as we're preparing for inkonzo, and here we have abantu of different age groups. Mambatha ngenzeka angayikhavi into obhekene nayo. But umamgcabasha afike kuyona. Umamgcabasha angafiki kuyona. Prophet K afike kuyona. I know many of young women uNkulunkulu abasondeza kumina. Abeze kumina bethi sinenkinga yenyama. But they come to me bethi sizubizwa sizwe into kaNkulunkulu phezulu kwethu senza njani. Amen. So I may not cover lento oyifunayo, kodwa ngiyazi ukuthi each and every one of us khonto ozophuma nayo kulentaba. Amen. As I was preparing bazalwane, uNkulunkulu says to me, talk to women, especially young women, to protect their wombs. Oh hallelujah. Uthi
teach them how ukuthi siyini isibeletho somuntu wesifazane. The other day I was doing my hair komunye imigaqo la eThekwini ngeke ngisho ngoba ngizosuke nibone ukuthi eyiphi rest esondele lapho. Uthi sisilongenzayo hawuyasisi ngeweekend sibone iparathola umntwana la emgqomeni. uNkulunkulu usakhuluma lento yesibeletho. Uthi manje kubuhlungu lengane bisanda kubelethwa yanqunya umqala wahlukana nomzimba. Uthi shuthi umama walengane waphinde wazama wahlanganisa waseyagoqa wafaka emgqomeni. Iphara libona kusinda. Litshela ukuthi hayi mhlawumbe into enhle malivula la traumatizeka. uNkulunkulu ukhuluma ngento yesibeletho. uNkulunkulu esakhuluma kanjalo I keep on seeing in my visions young women who are doing so well. Belokhu bethi senginakho konke sengidinga ingane. Asengimdala manje sengidinga ingane. Then God says, khuluma ngento yesibeletho. Ukuthi siyini isibeletho. I may not do justice, but I trust the Holy Spirit will continue. Akhuluma into yesibeletho, but God is saying noma kuthiwa sakubambanga konke ukuthi uNkulunkulu protect your wombs. Oh hallelujah. Sizokhuluma nge-deliverance of the womb. Oh hallelujah. Genesis chapter 3 verse 15. When uAdam noEve sebonile uNkulunkulu esekhipha judgment. Uthi kowesifazane the offspring or the seed of a woman will destroy the serpent. I know ukuthi according to ababhali lokho was referring to the coming of Christ. Ezonyathela ikhanda lesithi enqoba ukufa. But thina as women and as wonke umuntu we are Christ la emhlabeni. And whatever uJesu ayedlula kona nathi sodlula kona. Lithi izwi likaNkulunkulu ke la the offspring or the seed of a woman will destroy a serpent. Okusho ukuthi siyini isibeletho? Isibeletho is a sacred place. Lithi izwi likaNkulunkulu our bodies are a temple of God. And wonke lamalunga omzimba anento ayenzayo. If you read the Proverbs, they will tell you ukuthi protect your heart. Because inhliziyo yakho is an altar where God lives. And also indlebe zethu ziyiportal. Amehlo ethu ayiportal. Ukwazi ukungena into yakhele ihlale enhlizweni. So makuthiwa let's protect our bodies. Ingoba kunamalunga omzimba wethu uNkulunkulu awasebenzisa kakhulu. So isibeletho sethu is a sacred place. Well, uNkulunkulu esimkhonzayo is spirit. And the world of the spirit isebenza ngokwama laws and principles. Okukamoya ukuze kungene ku-operate fully in the world of the living kudinga a body. And we all know ukuthi umzimba wakhiwa lapha esibelethweni. I'm not sure ukuthi kukephi la ukuthi God says to Jeremiah, before I formed you I knew you. Which means ukuthi uNkulunkulu is the one who forms a person. Whether bazalwane lo muntu uze ngendlela enhle yomshado noma udlenguliwe wathola umntana noma yiphi, but it's God. Oh hallelujah. So that place indawo kaNkulunkulu yokuzakhela abantu bakhe. A womb is a life-giving home. And it's a continuation of a lineage. Amen. Noma ngathiwa ikhona imbewu but udinga umhlabathi ukutshala ukuze lo mbewu izoqhuma yakhe ivele ibe yilento. So isitha naso sifuna ukungena sisebenze ngomuntu. And kakhulukazi njengoba ethi uNkulunkulu lapha kuGenesis imbewu yowesifazane iyoxhoboza ikhanda lenyoka. Impi ke yomuntu wesifazane nenyoka isitha yaqala lapho. Yaqala lapho nje leyimpi kuGenesis. So uNkulunkulu is saying bazalwane, let us protect our wombs. Ngizoze kutheni how do we protect our wombs and nanokuthi isitha si attack kanjani iwomb. If you have a pen
and paper. You can take notes. If unento yokubhala, ngiyacela ukuthi ubhale. Amen. So this womb is a gate, a portal for divine destinies. Why? Because uNkulunkulu brings forth a godly seed to destroy the works of darkness. Okusho ukuthi uNkulunkulu uthembe le mbewu ezohlala esibelethweni sakho ukudestroya imisebenzi yobumnyama. Amen. Kunento eyenzakala emasontweni ethu ukuthi kunabantu ngicela ukungena kule kunabantu abanezingane. When kubizwa abantu abasha they feel they don't belong. When kubizwa abantu bawomama they feel they don't belong. They are in between, but senze inkonzo zomama senze inkonzo zobaba. Ngicela abantu abathathu engizokwenza isibonelo ngabo. Nje ngokusheshsha bazalwane. Ngifuna ukwenza isibonelo ngendaba yembewu ukuthi it goes a very long way. Ikambatha la. Umkhulu lo. Ngibuka ukuthi ngizomkhuluma ngegama umqangabhodwe. Kunezinto ayikhomitha ezingekho right. Ngizokwenza isibonelo uthanda abafazi. Uke waba nokuthwala. Unezinto azenzile. And lento le ayeyenza because carry a seed kuyena. Le seed lena mayezenza lezinto akazenzi yedwa. Wenza nale mbewu ayikerishile. And this seed is looking for a soil. Ezokwazi ukumultiply. Aphinde futhi ubabumbatha. Abe khona. Kukhona lezinto bekerish seed yaphuma le seed in a form of ubabumbatha. Le seed lena ithi kunezinto phela la ngiphuma khona kunje. Amen. Nami ngifuna umhlabathi engizongena kuwo. Ngiphinde ngingene la. Mhlambe ezinye inqobe kodwa kube khona lokho kunenkani. Kudinga inhlabathi kuphinde futhi kuqhubeke. So ezinye izinto generational kuma families. Mangabe sithi bazalwane committing sexual sin akukho right ningahlala phansi. It is because omunye umuntu will say kanjani wena mambatha umncane utshela abantu abangangawo ukuthi bangayenzi lento kodwa wena ushadile. It is because sifuna ni protect your wombs from lezi zinto and usukhulelweke khuleliswe yilo muntu okerishe lezi lama burdens akhe spiritual. Okoqala usaxakwa ukuthi uyiphikile lengane. Usaxakwa ukuthi uthi hlukanani ayikafiki lengane. Iqambi yafika ingane emhlabeni une depression ongakazi uyibona. Ingane iyaqala iyahlupha, you don't understand what is happening. Kanti kunezinto ongahambanga wayodila nazo. Ekufanele ngabe uhambe wayodila nazo. Thina masifika njengomakoti abancane siyatshelwa ogogo ukuthi meke yafika lengane ebusuku hamba uyibeka izandla uzuyibeke nala izandla enikhulume ukuthi ayuvuka inyama akuyikwenzeka ukuthi but mangabe uthola ingane umncane usithatha phi leso sikhathi sokuyobeka izandla phezulu kwengane yakho ukhulume phezulu kwayo. Oh hallelujah. Usathane corrupts a godly seed ngendlela ehlukene. Abaningi bethu ngenxa yokuthanda izinto bazalwane bagcina bengena ebudlelwaneni nabantu abanemali. Abanye there are things abazenzayo ngokwama cultures abo abangayidisclose. Uthola ukuthi abanye bagcaba their private parts abantu besilisa for amandla or for whatever reason. Lezinto abagcaba ngazo zinemithi zineyinyoka. And when uyitshela ukuthi uhlangana naye kanti kunale nyoka ezodla amaqanda la ngaphakathi kwena. Bazalwane, when you are just trying to satisfy umuzwa ozwayo but kunento angayikhulumi lo muntu kuwena ukuthi uke wayenza. Into ye sexual sin goes a very long way. Oh hallelujah.
usathane ngizoba mfishane because ngifisa yonke into siyenze within time bazalwane. Usathane uattacker umuntu wesifazane through the womb, and the altar elidila nalento ialtari lasemanzini alimfuni umuntu wesifazane noma limbone. When I first started inkonzo zabantu besifazane, I was so much attacked by something I do not. Uyakwazi ukushawa impama ungaziqhamukapi. Ushawa ngiyakaze ngalwa kodwa yini engilwa nayo, until I went back and chased ukuthi okay kwenzeka lokho. Umangcele wathi you are dealing nalela altar. Ubiza abantu besifazane uzobavula amehlo kanti leli altar alibafuni. Futhi kuba kuya ngoNkulunkulu kahle kahle fangabe kugcwele la. But because li operator la kwi-Indian Ocean la libavimba ukuthi bangezi ukuzozwa lezi zinto. Amen. I-altar le lasolwandle le marine alimfuni umuntu wesifazane. It deals with the barrenness. Umuntu ashada kunankinga bazogikiza ukhishwe inkomo kwenziwe yonke into. But lo muntu akabe barren angazali. Kwesinye isikhathi angifuni isensitive indaba ye barrenness, angifuni ukumane ngikhulume nomi kanjani. Because abanye abazi kwenzakaleni, but abanye inquma abayithatha. Namhlanje bazoyana ngisafuna si repent esikhuleke. Abanye inquma abayithatha bahlangana nabantu kanti bane covenant thizeni nawe wasuleleka. Sivalekile isibelethe awazi kwenzekeni. Amen. We see, you know, kuvuleka isango le homosexuality ngalendlela. I-altar lasolwandle lidila nento ye homosexuality ngalendlela. Amen. Why? Because a woman cannot conceive imbewu ingekho. So manhlangana nobabili, it's just pleasure. But there is no seed, there is no continuation. Yokuzalana. So abantu abaningi besifazane babambeka kwinto ye homosexuality. This is one stubborn spirit that you do not need to embrace mawuza ukuthi iyakuhlasela. Hamba expose ukhulume nga uthi ngizwe ngathi. Because abanye abantu abaningi esizwana nawo bahamba nalomoya and awuve uthelelana. And mangabe uzohamba naye uzoyithuka nawe sewunawo lowo moya. Asixabani nabantu abahomosexual, but we understand impande zayo homosexuality ukuthi zisuka kwi-Indian Ocean zisuka olwandle kuma water spirits. And we emabandleni kaNkulunkulu we have opened doors for the spirits. So that abantu bezofeel engathi bayabelonga. Bethi abafundisi we are called for wonke umuntu. uNkulunkulu bathanda, yes uNkulunkulu bathanda bonke abantu, but expose more imisebenzi yobumnyama. Ivelo balo ubumnyama nokukhanya kuhlangani. Amen. Yase. Bazalwane. Abortions. Okay, ngicela ningamvidurize. Ubhuti angvidurize because mina controller i-social media. Lento yama abortion icontrola kuma altar amabili. I-altar lela solwandle liyayifuna lezi ingane imbungu yeingane. So that kunama products lapha ngaphansi kolwandle abawenzayo. Ama products asenza sibe bahle. I-makeup expensive. Yenziwe ngegazi lazo lezi ingane nangemzimba yazo lezi ingane. 2, kune altari uthola ukuthi you did not abort but you miscarried. Abantu abaningi who miscarry abagoduki nezingane zabo ezibhedlela. Why? Because i-altari lika Moleki is still active. Algcinanga kuma Amoni nama Canaanites. It is still there. Lithizwe likaNkulunkulu kwakuthathwa ingane. Kwakuyisithixo esasithe. Sinomlilo, kushisa umlilo kusona. Lezi ingane wawunela uyizale nje ifakwe la kulomlilo. Ishingqonqo uyibuka ingane yakho ifa as a sacrifice to this sithixo. They believed ukuthi bazoba nengcebo uma ama firstborns bewanikela ngalendlela. And la eSouth Africa this altar is still there.
most of lezi ingane eziphumayo nezikhishwayo ziyahanjiswa ziyoshiswa lapho kulelo altare. There is a lot of things esifihlelwe but operateayo. Omunye umuntu ke bese ayasigxeka masikhuluma lezi zinto, but we are trying to enlighten abantu ukuthi kunento kanje ukuthi lezi ingane ziba imhlatshelo. Wena uthi omunye umzalwane masiyokhuleka ezintabeni lezingane zikhona ziyasihlupha imphefumulo yazo. Azikho kulelo altare kuphela, zikhona nasezintabeni. Zikhona yonke indawo not emanzini kuphela. Ezinye zezangoma nezinyanga mayisebenza zisebenzele ezintabeni emgedeni. Zisebenza ngayiphi imoya. We are assisting the devil to carry imisebenzi yakhe emibi yobumnyama. Unknowingly, we are not judging anyone. We have come to expose the devil. Sizome exposer ukuthi kunezinto kwi-society esithi masiyibuka siyibona ukuthi zinhle. Siyibona ukuthi zivumelekile. Mase kuthiwa intombazane nje ena 40 engakashade esebenzayo. Bakubuza ukuthi awujoli ngani? Ukujola kuvumelekile. But we all know ukuthi kulitela kephi. Amen. Ngifisa namhlanje ngonyaka ka2024 uMam Nonto wenza ialtar call wathi asebekhathele ukulala abeze ngaphambili. Nginobufakazi my sisters abanye bethi mina ngaya phambili kuleyo altar call. Wathi umfana ngiyakulobola ngiyakumbesa ngenza yonke into. Abanye ngixoxelwa womunye ubaba uthi hayibo umane wabuya wazosho ukuthi useke walala. Usahamba sayobika wavuma umfana. Conviction. Amen. Spiritual husbands, abanye they are being claimed by spirits ukuthi babe bashade nemoya bengazi. Uma sekufanele kufike laba bangempela akusenzeki. Amen bazalwane. Mase kufika umyeni wangempela akasena indawo ngoba spiritually khona into uNkulunkulu ade ekhuluma about hybrids as well. The Bible tells us ukuthi kwakhona abantu abade giants in the Old Testament because the fallen angels balala nabantu namadodakazi abantu kwase kuphuma leya mbewu yama Nephilims and namanje bakhona. And mawuphuma umuntu wakamoya yabona ukuthi akusiyo umuntu ophelele lo. And I once saw a video ethi lo bhuti umi eduze kwamanzi athulile awumfuni uthi this is my home. Whenever I want to distress ngisuke kumsindo, this is where I go to. Here on earth I also have a wife and kids, but they do not know that I belong here. A handsome guy. Wena kuzofika umuntu akulobole kanti lo muntu is a hybrid. Lo muntu is not 100% human. I still believe ekuthana uNkulunkulu usakhuluma hlanganisa abantu ngokohlelo lwakhe ngokomshado. Obazalane ngofakazi walokho. uNkulunkulu uyabahlanganisa abantu. Mase uza ukuthi uhalela ukushada. Futhi sonke siyakufuna ukushada. Mina nje ngiyaziwa ngomama othanda ukuthi niqome nishade. Ngiyaziwa nje sebeyangazi. Sikhulekela umuntu. I have daughters. They come to me ngize ngihleke every Sunday. Ma bese ngibiziwe emishini. Hayi kodwa lo angimthandi lo. Hayi lo ukuthi ngijabuleni because kusho ukuthi uyayazi into ayifunayo and uyadiscern ukuthi cha akabe uyena. Singabi desperate kanje. Bazalwane, asingabi desperate kanje. Ngoba sigcina sesiloku sikhuleka into engapheli. Engathi ungakubuyela emuva. Wayitheni uNkulunkulu ngalento yakho? Wayitheni? Lento ongene kuyona wayitheni? When ngizothi 15 years emshadweni kukhona izimo eziyiqhamuke ngikhumbula ukuthi kambe uNkulunkulu wayitheni ehlanganisa mina nomyeni wami. Ngihlaliswe yilokho ukuthi into kaNkulunkulu le. Futhi kwangeke kulunge ngishade nendoda yase gospel, ngikhulele gospel. Kwangeke kulunge. Ayikho indoda yayingamela mina. Amen. So ngila ngoba uNkulunkulu uyangifuna la.
So wena mangabe sewuhlangene naye lo muntu bazalwane ulasiya abanye most of abantu besilisa they were initiated bebancane abanye before befike emhlabeni. There is one nje uNkulunkulu angikhombisa yena ethathwa ebekwa kwiboat phezulu kolwandle oluvuthayo ehla ngeescalator. I saw him engathi una 7 years wehla ingathi kuvuleka a portal olwandle uyehla kanje uyaphansi. Then God says wa initiate emncane. And then when you see umuntu omuhle uyolwa uyothandaza not knowing bazalwane uNkulunkulu mangabe kufuna kuleyo yini kulowo mshado you will not struggle mawusuphakathi you will just understand. Amen. You will just understand ukuthi oh hayi ngilethelwe la spiritually ngizoyinqoba le. Amen. Isitha si-attacker ibeletho zethu nge-cancer ngama fibroids. Abantu abancane abangakaze babe sexually active bayagula. Banama fibroids balokhu behlinzwa. Hayi we have come to close gates. Enough is enough. Enough is enough bazalwane, we've come to close gates. Sizokhuleka. Sizo expose imisebenzi yobumnyama. My mother there when I was very young njalo lokuthi nje ngoba ekhaya kithi lento yokuthi intombazane ingashadi into yakhona. But she kept on saying awama amantombazane azoshada. And kwaba njalo because you speak over your seed. Noma ngathiwa kisikhona ingane manje. Khuluma lento ofuna ukuyibona, tracer kubo ukuthi kwenzakalani and then ukhulume phezukwayo. Lento ofuna ukuyibona. uNkulunkulu ngi-instructed to do into prophetic. Gave me a prophetic instruction wathi ikhamanzi and ugeza ingane zakhe inyawo. Nomyeni wakho must do the same. Ukhulume ususe zonke izinto zakubo nezakini. Bazalwane uzokuthatha phi lokho ngoba usabhizi. Ubhizi uyafunda unengane ngapha igadwa uma awum-afford no auntie uyahlupha nalomfana uqonywa phambi kwakho useze washada phambi kwakho. Siyaxolisa kwenzekile but sizama ukukhuza laba abalandelayo ukuthi abayiqaphele lezi zinto. Amen. Ngikhulumile about spoken words that are waiting to manifest. There are cases in families that are waiting to manifest, that are waiting for iwomb yamasibanibani ukuthi ifike. Isiqalekiso siqhubeke. Because spoken words in the world of the spirit ayaphila khona. But they are just waiting for umzimba to manifest. Ngesibeletho sakho pho. Protect your womb. Protect your womb. Amanye ama-wombs, shana hasa. Amanye ama-wombs la sizowa unlocka. Abanye kwakhulunywa kuma-wombs abazali kwathiwa amantombazana kaMthemba washadi. Mayishadi yagoduka. Ngenza isibonelo. Sizokhuluma okusha. Ngizwile kuthiwa kunesalikwazi esama kaMthembu. Sathi ayikho intombazane eyogana nabaganayo bazobuyela emakhaya. We have come to close that gate. Oh!